bengafakaza umfundisi uDube lapha eThekwini bayamazi ngabanye kunokuvela TV kuma-res eThekwini ngifikile nasemcimbini ebengihamba kuyo bengivama ukukhankasa ngicabanga ukuthi bukhona ubufakazi ukuthi abantu basesekile. So uma kukhona ubufakazi angikwazi ukuthi bese nginyamalala nje ngingabuyiki ngizobona. Kunamaphuzu engifuna ukwathinta lapha nalaphaya ongenzeka mhlawumbe ukuthi abantu bayayibuza ukuthi kwenzeke kanjani and ukuthi kwenzeke kanjani. Kodwa-ke ngizocela ukuthi ngibambisane nani la ngizokufinyelela khona, ngizokwazi ukuthi ningiphendule, ngizokwazi ukuthi ngiphendule, ngizombuza then ngiphendule khona la omoyeni. Ngicabanga ukuthi siyakuthokozela nalokho. Inamba nayo lapha phezulu mawufunda ipost ngakwazi ukuthi ubeke umbono noma ubuze silindele noma yini. Kodwa angicela ukucacisa ukuthi inamba izosebenza okwanamhlanje, bese sisebenzise nenhloso yanamhlanje kuphela. Ngagcina mhlawumbe usifonela leyithi or edele ezinye indaba. Akusiyo inamba yama-bookings le, inamba especial for inamhlanje. Ngiyaqonda nokuthi ngenze ukuthi ngikhulumela phansi so abanye benu ngenzeka bengangizwa. Ivoice yami ngivela ayinkulu kangako, kodwa ngizocela nje ukuthi niqaphelisise ngokwaleso sigaba. Angikucizelele ukuthi ingane zalethu ngiyabonga indlela engingeseke ngakhona. Indlela enivote ngayo kube nomehluko omkhulu phakathi kwa number 1 no number 2. Lokho kubufakazi bokuthi ngempela lento abantu abavama ukisho kimi ukuthi angikhiphe eli bazongiseka ngokunqumye. Kuyabonakala ukuthi ngempela ningamela noma ngayini eyivote. Lokho kunobufakazi. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu enikwenzeke imnikwenze nakwamanye ama-artist, ngoba inhloso yami ngomculo ehlukile. Ngiyangifisa ukuthi kungabi imedwa osebalazweni. Uma ikhona indlela engazuthi namanye ama-artist engasekela, uma ikhona artist ephithile eSouth Africa, umaskandi kakhulukazi ngoskandi ucela wesintu, ngicela ukuthi sileseke nabahleli bemicimbi belibhukhe nasemsakazweni ngathi ngadlalela. I-support nje, i-talent aliyi ukuthi kahle ngaphandle kwe-support. Ngokujwayelekile i-talent uma lingayitholi i-support liyaye lisebenzise lo mnikazi walo ukuthi uyaluza imali, ngoba usuke kungena osupporta lona uma ukuthi abantu abakwazi ukusupport i-talent lesuku artist ngaleso sikhathi. So ngicela ngi-support ngane zakwethu abaphile nabo, akulale kudliwe nakubo ayiqhubeke impilo, abayakhe imizi, abangene emabhizinisini, abakwazi ukungena bengasekeli ngendlela efanelekile. Ngane zakwethu ngicela lokho ngoba ngike ngayi-artist ngidlala kumvela. Ngicabanga ukuthi abanye bazo-understand ukuthi ngithini uma ngithi ngidlala kumvela noma ngithi ngisebhentshini. Angigxeki muntu futhi kulokho, angigxeki umsakazo, angigxeki bantu bamaphepha. Kodwa ufike lesigaba la engibone khona ukuthi kanti uma uyi-artist ungayitholi i-support yanele kwenzeka lokhu. Kwase kushintsha kwafika lesigaba la ebese ngithola khona i-support okuyisigaba samanje. Ngawubona umehluko. Likhona iqiniselo lithi ama-artist ungawabona eswenkile, mhlawumbe wabona ehamba imoto ezinhle, kodwa isimo kuyenzeka ukuthi asihambi kahle ekhaya, asihambi kahle la irent akhona. Ama-artist amaskandi ayarenta, ayehluleka ukuthenga izindlu, siyehluleka ukuthenga izindlu ngenxa ye-support. So bafowethu ngicela ukuthi uma unendlela umbone umuntu ukuthi udinga i-support, ngicela ukuthi umsupport kunokuthi umgxeke. Uma umzonda musuke umbemela abanye ukuthi bemzonde naye. So ngiyacela ngane zakwethu sikhulisane kuleso sigaba, ngoba egcineni siyadingana, singabantu abamnyama sonke. Uma ngilahlwa nguwe ucabanga ukuthi ubani ngempela ongixoxa. So ngane zakwethu ngiyabonga nje ukucela i-support. Ngiyaxolisa ngokugxila kakhulu endabeni besingekho ehlosweni nazo, kodwa nje ukubeka ngoba ngicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi nami ngibeke umbono njengesakhamuzi. Hayi ingane zakwethu
cabanga sesifikile isikhathi sokuthi sibeke imbono lapho nalapho. Ungakhomenta uma ikhona indlela ngizofunda ama-comment akho nokufona, ngaphinde nifone. Sekuthi nje-ke ngizocela ukuthi sinikezane isigaba uma kusekhona ufonile sikuhloniphe lokho simlinde, ngoba ngizomphendula khona la kanjalo nje. Ngicabanga ukuthi into esimple. Inamba ke ithi 076 187 5890. Inamba ongafona ukubuza noma ufuna ukudlulisa umbono nje, kuvumelekile konke lokho. Ngiyaqala nifone, ngiyabona ukuthi abaningi besebevele befone. Kodwa ngasekugcineni sizokwethula umphathi wami umphathi wekhampani iKMH nengisebenza ngaphansi kwayo, onobuye esebenze nathi ey'ntweni ey'ningi. So naye uzobeka imbono, efake nemibuzo, nimbone nani. Kungamthi nalokho kungakuhle kakhulu, uzothinta nala engakwazi ukuthinta khona. Ngaphandle kwesikhathi ake ngithathe ithutshana nethulele yena. Igama lakhe ngumnumzane uThobani engawamema, ukhona lapho uPhongolo eNtumbane endaweni yaseKotneke. Uzosondela njengamanje. Siyabonga kakhulu. Sanibonani. Kuphila kulembheka ngombukiso. uGatsheni ishintshile igama lakhe njengamanje ngenxa yenu. Is a multi-award winner. Ngenxa yenu. I-profile yenu niyihlobise kakhulu. Ngaphandle kwenu uGatsheni ngaba ngekho lapho nakhona. Kuyiqiniso ngaphikiwe ukuthi uGatsheni uyindoda engaowa abantu abaningi or ama-individual, okuwukuthi kwesinye isikhathi ama-individual ukuthi yeyi ubani wenze ukuthi ubani wenze ukuthi ngamunye, kodwa umphakathi wonke ngenxa ukuthi support uyithole kubantu abaningi abahlukahlukene. So abantu abaningi bayabuza bathi Gatsheni votelile. Kwanjengamanje ngicabanga ukuthi sifike isikhathi la khona kuzovela kube sobala ukuthi ngobani abavotela uGatsheni. So thatha ama-calls njengamanje abantu bekhulume noGatsheni bukhoma, sibabona abantu, asizubafonela thina ukubona azibafonela, kodwa sizobabona abantu befona, sobona ukuba busy kwey'ngcingo, uyalazi ukhozi bakuthiwa thatha iy'ngcingo. So into ezokwenza njengamanje yileyo kakhulu, kodwa mhlawumbe before sifike lapho ikhona imibuzo ongaba nayo eqondene noGatsheni uzoyibuza. Kufana nokuthi mhlawumbe uGatsheni uzowenzani khona abantu babhekile lokho kakhulu, okuwukuthi uzovele besobala. Ngiyazi ukuthi nila nizela uGatsheni, so angeke ngizame ukuthatha i-spotlight sakhe. So ngikushesha abantu abangene befona njengamanje lapho khona comment ukuthi ukuphi nendawo, kuphi sofuna ama-comments akho ukuphi njengamanje uGatsheni umbheke ukuphi nendawo, uphinde ushare ema-groupini ongashare kubo, share to 10 groups ukuze le number esibhekile njengamanje ikhuphuke. Share before nje sithatha ama-calls sibheke inani ethile nathi ngomhlonishwa engqondo. Sifuna 2500 views, sifuna 2500 viewers njengamanje 2500. So share njengamanje, share ema-groupini ahlukahlukene, share the post njengamanje, share before sithathe iy'ngcingo. Sizothatha iy'ngcingo njengamanje la sophendula khona imibuzo. Sibone uGatsheni ehamba nama-bodyguard kule weekend, ade weekend enkulu. Isafe kaGatsheni ade ibaluleke kakhulu bafowethu. Siyazi ukuthi iprize ayiwinile inkulu kangakanani, siyazi abanye abantu ibaluleke kangakanani njengoba nakuye ibalulekile. So i-value yento ayiwinile inkulu kakhulu. Singaqinisekisa njengamanje ukuthi iquantum lisophongolo likhona la ngaphandle. Sophongolo masishuta lapha nje iquantum likhona la ngaphandle. Ngizophinda nibe nethuba lokulibona. Okunye Gatsheni okubalulekile, abantu bavela bebhebhethekisa ukuthi iquantum lidala. Linjani iquantum? Iquantum lishasha amagcwegwe nalapha ngaphandle. Ama-kilometer ngingaqinisekisa ukuthi angazelami. Uma ngilithola ama-kilometer 700 and something. 700 kudalwa ukuthi belisuke eGoli lihamba phansi belingakade lingagijeziwe. Ukunuka kwalo phakathi lisho ukuthini? Sikhona abantu abahlala phakathi isimele sequantum. Lishasha uyezwa nje ukuthi kahle kusani factory la liphuma. Yeah.
La ngaqinisekisa iquantum singenile ukuthi quantum lisha bafowethu quantum lisha mother of all mhlawumbe sibonge abahleli egatsheni siqondise siyasibona abadlali ithimba lakhona esingabala kuboza imdola omfoka ngobe baningi abantu behind the scene abasebenze kule project ebenkulu kakhulu umuzwa obenawo gatshe uma bememezela unumber 2 ngimbona ugatsheni egiye emva stage ngathi ngiyamphutuma ngekamera nami wangishiya ngekamera ngabe nibonile ngendlela isipeti sile ngawe ehlukene nokuyibamba uthela umuzwa wakho uma wini quantum uma bememezela number 2 noma bebenibize nobabili bethozana ngane emva stage ngoba biza number 2 no number 1 bangasho ukuthi ngibani number 1 umuzwa wakho nje ake kuthini ngasikhathi kubiza bethu sondelana nethunga ngemuva kuqala kuphela fika uvalo ngabe sibize sobabili ngengayitsheni ukuthi bazobiza number 2 hambe yo performer then number 1 esale elungisa kodwa ngisho vele sibize sobabili kanti seselethi nasobabili lwafika kuvalo kwafika isikhathi la ephoqa khona ukuthi kubize number 2 and number 1 esale phansi okusho ukuthi number 1 bese obvious ukuthi ubaba makubiza number 2 ngeze ukuthi akulona igama lami kwangihlula ukubekezela imloya ngicoma ngiya ngibheka kulo ngqo quantum so nje kungijabulise kakhulu ngoba bengingakulindele lokho bengenawo umcabango ukuthi ngingahle ngiwine bekukhona ukuthi khona ngenzeka ngiwine kodwa nginasi isithombe esiphelele so kutheni makwenzeka kwayijabulo enkulu kakhulu kimi so ngiyabonga kakhulu nje kubanikazi bomcimbi umcimbi lo ngifisela inhlahle ngathi ungaqhubeka unyaka nonyaka abacimbi bekithi behlomula nginalo ithemba lokuthi abawohlomula kuyobe ngemina futhi kuyobe ngeyena ukukhuzana kuyobe ngeyimthandeni kodwa futhi kuyobe ngelinye artist elilandelayo so lokho angizange ngokuthatha inqumo ngabaculi ababili esengibabalile lokho kodwa ngicabanga ukuthi lokho kuyobanikeza umfutho amanye ama-artist nokuthi nawo ekwazi ukuthola izinto ngoba likhona ithuba elithi umculo ungawimtekisi mhlawumbe ngayithatha ifake ebhizinisini kungabe ukuthi uthathe amadensi akhe kuphela uma ehambele amagigi lokuyintenhle leyo ukuze nakubo belale bedlile impilo iqhubeke yini eletha uvalo ngoba vele unumber 1 so i-competition inqala yini ngempela eletha uvalo ngokujwayelekile makuvota amabhinqa ayifihla induku emqubeni ngathi into number 1 ukuthi makufika usuku le-final uthole lwade number 30 number 1 lokho kusuke ngasho ukuthi khona ukukhwabanisa khona indlela nje amabhinqa avota ngayo bayahlangana besethi behlele indlela yokuvota beraise ama-funds ngendlela abaraiza ngakhona until berichelele le point abalifunayo so nje kuhlale nama-surprise njalo kumaskandi akubo ukuthi uma unumber 1 uyohlezi unumber 1 kodwa-ke ngenhlanhla wenzekile la cabanga ukuthi kungeminye imilando kwenzekile la ngibe position 1 kusuka umcimbi uqala iviki neviki ngihlale position 1 kwaze wafika usuku lokugcina nokuyinto enkulu kakhulu emhlabeni wamabhinqa ngiyabonga nje kanze ukuthi nikwenzekeni ingathi ngingakwenza nakwamanye ngicabanga ugatsheni isikhathi esiningi sesambona ecomplaina ephumela obala ngongaqashwa eminyakeni edlule especially nasikhathi kuqala khipha ingoma yethu singamabhinqa okuyingoma yaduma kakhulu sibona abahleli bomcimbi gatsheni lokhu beqasha ngendlela ehlukile okuwukuthi nomuntu ebecomplaina njengawe ukuthi ngengoma eshisayo kodwa ngiqashiwe ade nechance zongena ku-top 30 uthini umbono wakho ngendlela abahlele ngayo i-top 30 yabo nokuthi benimine wonke umuntu i-platform yongena ku-top 30 yes kuyiqinisa impela ukuthi bekukhona imbono lapho nalapho nami bengibuka condition lapho ngathi akwenze kahle kodwa bengabe ukuthi imbona egcina iqina bengabe ukuthi campaign egcina iqinile ngiyagqugquzela lokho umuntu uma yenembono akawuveze ngengoma ngakho ukuthi usugxeka abantu abathizeni noma usuphoint abantu abathizeni emehlweni ethi wena awungiqashi ngiyabekisa nje mhlawumbe mayefuna uqasha umpucuzelo wena ngicine awungiqashi kodwa uqashe ba camthi lokho ku-out ngihlalele ngakubuka lento ngabona ukuthi yenzeka nabanye abafowethu yize becula so into eyenzakalayo umculi osekhaya ngakulindela lokhu ukuthi kuyisimo esihamba sifike kodwa kungenzeka leso simo sishintshe kodwa futhi ngisho asingakufihli nokuthi kwabanye bethu kuyenzeka sigcine singafikanga ngesimo mhlawumbe egcine sehambe emhlabeni ngempela engazuzanga so mina ngokwami ukuphakamisiza ukuthi lapho ngathi akuhambe kahle kungisebenzele ukuphakamisiza ngokomculo kungisebenzele ngoba manje ngiyasebenza
ngokuphindaphindiwe kuyenzeka mhlawumbe ngihleze ngikhathele nje ngoba namanje ngikhathele umuntu uhleze busy sijabulisa abantu ngapha nangapha lokho kusho okukhulu kakhulu ngicabanga ukuthi abanye abaculi abasezingeni eliphansi bengafunda ke angizami ngona ukuthi ngikhulu kunabo kodwa nje bengafunda bese iphethe bebona ukuthi kwesikhathi ukubekezela kuyayizana impumelelo. Njamanje siyazi ukuthi uSolwazi ubhekile okuyindoda ade ngimise kabi ngomavoti indoda futhi alingalindelekile ngokwegama ukuthi mhlawumbe ngagile imanga igilile kodwa noma ngathi ukhuluma naye manje une chance ukukhuluma naye no number 2 number 3 no number 4 no number 5 noma nje wonke umuntu obe top 8 ade fisa ukuthi ebambele quantum kodwa ukugcina engenzeka la ayisukubakhe nje amazwi okubakhuthaza ngebanga abahambile kule competition. Ake ngiqale ngibonge abaculi abagcine bekwazi ukungena top 8 nabathola ithuba lokuqashwa lapha emcimbini omkhulu kangaka. Bese ngiyali ku number 2. Number 2 wethu wenze lento engingakhuluma ngayo ukuthi ngokwamaskandi yafihla induku emqubeni ukuthi mase kusebenza insuku ezimbalwa i-competition value ebese ezama ukuthi evotele kodwa ke ngeshwa ayimsebenzi camthi umfowethu ayimsebenzelanga ngoba bese siphambili kakhulu kwamavote uyi-artist elikhaliphile kakhulu ngokomculo ngamfisela futhi inhlahla ngathi ngamhambela kahle sekuthi nje this time uhlangene nempila yethuthi kodwa phela umdlali egcineni umaskandi kuyafika lesigaba la kuba khona nomdlalo womtsezo camthi kwenzeka into ethi ayifane naleyo so nje siyabonga kakhulu kaneza wethu engathi ngamhambela kahle ngonyaka ozayo engathi futhi nokuhitha ngahithela impilo iqhubeke eqashwe nokuqashwa ngiyamfisela nakho lokho ngoba angikwazi ukumthatha njengesithi egcineni umfowethu nayo sendimeni nomunye futhi bekade ngizomfisela nokuthola kade iqondene naye so ama-artist angithi ngicabanga ukuthi sifikile isikhathi sokuthi simukele ukusibhizinisi. Ngiyaqonda ukuthi abanye bebeka imbono ethi ngenzeka lapha kungahambi kahle ngenzeka itekisi ungalitholi ngiyaqinisekisa ukuthi itekisi nalo khona la eminyango silawo phongolo njengamanje lisekhaya ikhizi limzonke so kulelekile ukuthi senza kanjani. Okay. Njengamanje ngicabanga ukuthi ama-artist amaningi ake ayibuza ukuthi hey manje unesiqiniseko esingakanani sokuthi uzogcina uwina lapha yithi nasiyesaba ukhankasa into efana nalezo bafowethu nasi isibonelo esiyizikhiye sizonibonisa nequantum sohamba ngalo makuphoqa kungenzeka futhi sigcine silifaka nebhizinisi ayikho iproject engako kodwa nje into engenzeka ngizamcacisa ukuthi iquantum likhona bengewona umbombayi besingashaya so ama-competition afana nalawa ngicela ukuthi kusasa lingabaxwayi ngiyabonga kakhulu kuma-the almascan competition ingathi bengayenza lento nokunye olandelayo siyabonga kakhulu. Ngoba uSolwazi enye into emsizile ibrand yakhe angeke safana nayizolo ngokuba ingxenye le competition nawo futhi ebo number 2 ingoma yakhe ngangivele ngiyazi kodwa ngangazi ukuthi kuya ngithi umama yes kakhulu engafuni bona umuntu abuya khala kodwa nje ingoma emnandi futhi izwe lakhe limtoti ikusasa lihle ingoma futhi egqugquzelayo khona access kufana nezolo kakhulu yize ephatheke kabuhlungu phela nayo ukuluza kungeyena yedwa nabanye number 3 number 4 nabo bebeyifisa le quantum kodwa ngokwamavoti amavoti agcine evunathile so nje siyabonga kakhulu kuwona wonke umuntu obamba iqhaza engathi bonke bengabhukheka siyabacela abahleli bemicimbi njengoba kunyaka okhetho nje nani bosopolitiki siyabacelela abahlonishwa ngathi bengalithola nalithuba nezabe ingane iphile ngoba bangabantu nakugcineni. Ubethu akatena awina iquantum ubona number 2 uzokwazi ukuperform umbuzo nzima kodwa wendlela wenze ngakhona angiyena lo muntu othanda ukukhuluma kakhulu asikhuluma kakhulu umsakazweni nakho ngaze ngethuba namuthi nazi insizwe lesi impela zingethusa ike yakhona ipressure ngoba ngumculo professional hayi bengizocula kodwa
buzophazamiseka umgqiqo lapho nalapha, kodwa ngekugcineni abantu ingoma yami bayithanda. Ngasho ngingananazi ukuthi njengamanje i-number 1 ngendlela ethandwa ngakhona. Angizami khona ukukhanda ubandlululo okuklanywa incele, kodwa ngizama ukucacisa ukuthi ingoma yami abantu bayayiphoqa. So ngiyazi ukuthi umuntu position 2 abantu bezongiphoqa ukuthi ngigcine ngiphefumile. Bengizawuhudula ngibheke khona. Sibona upost ngale competition cishe wedlula bonke abaculi. Almost every day more post aduphinde ukhumbuza abantu ngicane ngivotele. Yini ekwenza ukulambe kangaka for ama awards? Yini athi gqugquzela kangaka ukuthi wena wedwa ngoba ngawuthi almost every day ama post mathathu noma u4 mancane ucela abantu bevotele. Yini athi gqugquzela kangaka? Nginenkolelo ethi lo nyaka lo kufanele kwenze umehluko. Nginale feeling ethi akwenzele something enhle empilweni yami since abantu beyithokozela into engiyenzayo. So into ebingenza ukuthi ngikhankase and ngisazoqhubeka futhi ngikhankase ngiyeza nje lapho ngene uvi ukhuphuka nezakho. Abantu ngiyabacela ukuthi bethenge amathikithi abhala igama likaGatsheni. Kulula nje lapho uthenga ithikithi kuphela elibhala igama elithi uGatsheni then usuvotile. Ayikho enye indlela yokuvota ngaphandle kwaleyo. Ngicabanga ukuthi yonke into ecompetition kulonyaka kumele ukuthi ngingenelele and kufanele ukuthi ngiyithande ngokwendlela isupport engibona ngakhona kubantu. Angikwazi ukudlala ngesupport yabantu. Uma kukhona into competition and abantu bekhomba ukuthi kumele ngene, angisiboni isidingo sokuthi ngingakhuluma ngalo mcimbi, angisiboni isidingo sokuthi ngabamba iqhaza. Kubalekile njengamanje, kubalekile ukuthi ngithathe yonke into ekhona then sesiyobona eminyaka noma mhlawumbe lawo nyawo usebenzeka futhi ungivule. Asikwazi futhi ugoqa izandla makwenzekile kwakhona into enjalo. So uyaqhubuzela ukuthi ama-artists abasebenze kanzima. Uma sifika isikhathi sakho ungarelax, uma sifika isikhathi sakho iba busy sebenza, uma sifika isikhathi sakho ungadlali ngesupport yabantu, ungaphazamisi ifocus. Igxila kakhulu ey'ntweni related nomculo ukuze umculo wakho uzokwazi ukuthi uye phambili ngoba asazi ngempela phela uzokwenzeka ngesasa. Kubosa ngathi ladies house. Ngicela share le ladies house the post please. Share le ladies house ifake group in ladies house. Khuluma nawo njengamanje. Kubosa ngathi bamthwele ngeqomo uGatsheni. Ngingacishe ngithi nje amavoti amaningi mhlambe aqhamuke khona ladies house. Yini lengako oyenze wehluka ngoba uGatsheni dale khona endimeni noma ugezwe imali. Yini le eyenza ladies house iphathe ngeqoma ngaka ithwala ngeqoma ngaka? Noma ngeke ngibe nayo impendulo eqondile ngoba angazi kahle hle ukuthi kusuke kusuka kodwa hot angiyabonga kakhulu isupport engithola ladies house. Izintombi leziya noma ngomama bamakhaya noma ngithi abantu besifazane ababumbene ngempela abathi mabephosisa kodwa besuke beyiphose khona benenhliziyo. Into enhle leyo ngiyithanda nayo. Angibathembise nokuthi hayi umuntu wami awunalo manje. So nje ngiyabonga kakhulu isupport engithole kubantu besifazane ladies house. Ngithokozela kakhulu lokhu. Izinto abazenzayo, indlela abasupporta ngakhona inakho ukunginikeza ithemba lokuthi ngempela sho ukuthi bakhona abantu abayibona inhle lento engiyenzayo. Noma sihamba ayiphelele efonini le, noma sihamba support eqhamuka kubo iyayibe isimanga. Isibonelo nje singabantu besilisa asikwazi ukuscream. Ake ngithi la uphuma lokufika uquest ngivile ngithi ayisefika uquest. Kodwa makufika umuntu wesifazane kodwa makuyini so nje into kanjalo abantu besifazane banelendlela abasupporta ngakhona. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu. Angeke ngiphoqe ngiyanithembisa ayikho into engixabanisa nani ngicela ukuthi ningaxabani nami. So ngiyabonga kakhulu isupport yenu. Ngicela niqhubeke
nesupport ngikuqhubeke nesupport. Ngeshwa nangebhadi iwele lethu alikho namhlanje usizwe umfoka Buthelezi okuyena ngempela ufana kuhleli la eduze kwaGatsheni. Sicabanga ukuthi imibuzo eminingi sikhavile kodwa Gatsheni sifuna proof ukuthi uvote la. Sifuna proof ukuthi kuvota abantu. So thethele ingcingo njengamanje abantu bekhulume noGatsheni bukhoma sokufaka loudspeaker ukhulume noGatsheni umhalelisele udedela abantu siyacela ngane zakwethu ukuthi u10 seconds kule number esescreen njengamanje sicela nje 10 seconds kuphela udedela abanye ukuze kuzoqhutshekwa uyamhalelisela uGatsheni uyambongela ukhuluma naye ubuza nombuzo ubuza uyaphuma zisho please siyacela ngoba kube isikhathi esincane ukuze wonke umuntu ezothola ichance isikhathi esingaso sincane ngempela sikhona ke sila uphongolo bafowethu uma useduze la uphongolo siyanxusa ukuthi usondele ungakudala lizobonakala iquantum ezitradini zala uphongolo lizonqamula nje la ngasejange inqamule la ngaserenki abantu abasondele bezoshutha izithombe noGatsheni bese siyasuka shawujenga manje siyamkhapha manje senza sure ukuthi safe izathu Gatsheni sokuthi sibona ama bodyguards kule event imicimbi emkhulu ngenganakho lokuthi mina naseyitoro noma nje yenza ngengenele ngihamba nomuntu thothi gcina sekuba khona ukuphazamiseka abanikazi besicelo mhlambe gcina bephoqa ukuthi bethi angiphume ngaphandle mhlambe ngithumele umuntu othize ngaphakathi ngoba abantu sebengene baze babaningi esitolo or sebebehave ngendlela engajwayelekile ngisho nalabo basuke besenza isitolo mhlawumbe bacela ukushutha begcine beshiya amathile abantu so ngabuka ukuthi shutha ukuphepha kuncane la ngase ngibuka ukuthi umcimbi omkhulu ofana naloya ake ngihambe nethimba elizongada ey'ngane ey'ningi ngahle ngibhekane nazo. Sabe mhlawumbe ngizobe khona bafuna uthatha icontract. No abengenakho kodwa phela kuyenzeka industry vele kodwa nje kuze kwakhona nomculo ongibuzile ukuthi amarethe ngakho cishe besenza number 4 or number 5 wathi hey manje usuwinile nohamba la ngathi mina cha mina namhlanje ngizizwe nje ngifuna ukuba safe so ngiyabonga kakhulu kaze ngiyaxolisa nakubantu abakade befisa ukushutha kodwa ngenxa yethimba ekade libhekele ezokuphepha wagcina bengiphoqeleka ukuthi mhlawumbe umuntu ngikhulume ngesikhathi esincane bese ngishintsha indawo ukuthi bebhekele ezokuphepha nayo benza umsebenzi wabo akukhona ukuthi bafowethu ngiphoqa i-level or ngifuna ukuyihlukanisa nani angeke kwenzeke ngihlale ngihamba nabo kukhona ubuhle mhlambe esayidini lakho kungakhona ububi kodwa nje ngoba safe safe ibaluleke kakhulu ngane zakwethu umcimbi omkhulu asikwazi ukuthi besingalahleli izandla nje entweni efana nale so nje ngiyabonga ngiyaxolisa kakhulu kwabathe bagqibela amakhono but ithimba lelo kaze lishaye umuntu bekukuvikela nje lapho nalapho nokuqinisekisa ukuthi yonke into yenzeka ngendlela efanelekile. Zakhale izingcingo Gatsheni FM njengamanje besuvumelekile ukuthi ungafona nansi ifoni uGatsheni uzoyibamba khona ake sibambe la ngokuqala. Hello siyaphila njani ma? Ngiyaxolisa ukuvuse ekuseni. Ufuna ukuma? Okay ma. Uvutile mama? Okay ma. Uvotekile kodwa? Ukuvota? Siyabonga kakhulu mkhaya. Siyabonga amabutini abahlekana siyabonga kakhulu siyabonga. Siyabonga. Hello? Yebo njalo ba?
ngibonga kakhulu Khabazela ngiyathembisa ukuthi angeke ngiphoke. Danke. Hello. Hello. Siyaphila njani? Yebo. Hayi siyabonga. Hayi siyabonga kakhulu mfowethu, siyabonga. Uvotile kodwa? Hayi siyabonga mfowethu. Thank you. Hello? Siyaphila njani ma? Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu ma. Kwande la ngithatha khona. Hayi siyabonga ma. Yebo niphile. Hayi ngiyezwakala ayangena ama-calls ngane zakwethu. Siyabonga kakhulu indlela enresponda ngayo. Soqhubeka nesibamba ama-calls. Yebo njani? Yebo njani? Hello? Yebo. Kube khona isinkinga network lapha. Ngingadini. Amakhozi aswengena. Hello? Siyaphila njani? Siyabonga bhuti. Ngiyabonga. Angeke ngiphoxe, ngicela nje noma kuvele i-competition ngicela ngiphinde ngingesele ngale ndlela. Siyabonga kakhulu. Yebo. Hello? Yebo njani? Hayi siyaphila bhuti. Hayi siyabonga. Ngiyabonga kakhulu futhi uvotekile mngodi. Hayi siyabonga kwanje la ukuthatha khona. Yebo niphile na. Hello? Yebo njani? Ngapha walesigaba sefika kumele ngilethe khona. Yeah, so ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Yeah. Hello? Siyaphila njani kwethu? Siyabonga. Ngiyakhumbula. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Yebo. Hello? Yebo njani? Siyabonga kwanje la benithatha khona. Yebo malume sibonga nenhlonipho yakho ukuthi umuntu omdala noma mncane but nje uyahlonipha. Ngiyabonga. Siyabonga nomzana
ngizokwenza kanjani siyabonga. Yebo. Yeah. Hello? Yebo, sawubona. Yebo njani? Siyaphila katheni, siyabongela baba, siyabongela kakhulu. Ngiyabonga kakhulu mama, ngiyabonga kakhulu. Yebo, ukhuluma nomalungile wabamthize kwaXimba eCatholic kaWanwane. Wow, siyabonga. Uqhubeke njalo nje nenhlonipho osifisela kuhle bona. Hayi, sizokwenza kanjani mama, siyabonga. Siyabonga. Yebo. Hello? Yebo njani bro? Yeah. Siyabonga kakhulu mkhaya. Yebo. Hello? Unjani? Siyaphila njani ma? Ngiyaphila ukhuluma nothula kambatha eBhiloni. Nkosi yami Jehova, usenza isikhali elesifawu okusebenza. Siyabonga mama, siyabonga kakhulu. Siyabonga. Siyahlalisela kwikhwasamu. Siyabonga nesupport yenu. Okay. Yebo. Ciao. Yebo. Hello? Yebo, njani katheni? Siyaphila njani? Siyaphila, ngiyakubongela inkunzi. Kumele kokuthi niwayo la. Ophongolo kwamabo. Hawu, siyabonga mkhaya, siyabonga kwande la benithatha khona. Sibonga kakhulu mkhaya. Thank you. Hello? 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 Siyaphila njani? Siyabonga ba. Yebo. Amen. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga. Hello? Yebo. Hello. Unjani? Siphila njani? Siyaphila nawe. Ukhuluma nayona la eKZN. Hawu, inkosi. Nifuna ibhodlela kaphi senkhefu? No mama, singathola ithuba sizovela noma ngeke ngiqinisekise ukuthi nini, kodwa ngisiyafisa ukuthi sike sivele ngapho ngoba asemaningi amakhompeni athi aziveli ngale. So sohlela sivele ngelinye ilanga. Siyabonga. Yebo. Hello? Yebo njani? Yebo njani? Hello? Hello? Unjani? Siyaphila njani? Siyaphila, ukhuluma noVila waNdlovu. Hawu, siyabonga Ntombi. Siyabonga kakhulu ngekhwantamu lakithi. Yeah. Yebo.
Hello. Hello. Yebo. Siyaphila njani? Alright. Ngiyabona hayi hayi siyabonga kakhulu ngiyawuthanda umbono wakho ngingathembisa futhi ukuthi uzokwenza into efana naleyo ngingakunakile kodwa ngiyabona ukuthi ngingasebenzela kakhulu hayi khuleka ubhusi thank you hello yebo njani siyaphila singakanani siyabonga hayi siyabonga kakhulu ubhuti yes asiyabonga hello hello yebo njani bhuti hayi siyaphila hayi siyabonga bhuti hayi siyabonga kakhulu mfundisi siyabonga impilo iqhubeke kwandela benithatha khona hayi kulula sure hello yebo njani hayi siyaphila ma hayi kubonga mina noma hayi nini mangavela i-booking ngapho ngavela ikhona ethafeni wo hayi ngizovela khona ibooking esethafeni njengadala uzobe khona ethafeni siyabonga kakhulu yeah no it's okay yeah yebo hello siyaphila njani siyabonga awu kuyabonakala hayi siyabonga kakhulu hayi mayikhona indlela ngangivela yebo ubonga mina hello yebo hello njani siyaphila awubakithi siyabonga yebo abaningi ama-calls esiwabamba offline sedlile isikhathi somlungu manje labangena ngo-8 awungaqhubeka besebenze
bezothenga amathikiti aphangela uvi impilo konzanga bamba amabili amathathu ucingo. Oh, sesivalelisa. Hello? Awusejeni ifoni manje. Maningi amakhosi. Hey, Maningi amakhosi. Sekufriza yona-ke manje. Abhiza aphambana eminyaka. ya kodwa nje ngane zakwethu siyacela ukuthi niseseke lapha emcimbini ngelovi noma nje ukuthi kuyikhuphuka nezakho sibone inkunzi ezoba ngomhla ka4 kuMeyi. Hello. Yebo. Siyaphila njani ngeze ukuthi uyakhuphuka ekuseni. Yebo siyabonga. Siyabonga kakhulu. Kuzokwenzeka lina mkhaya yeah, bye, siyabonga. Yebo. Hello. Hi, sanibonani. Yebo njani ma sesiya ngasemaphethelweni wanenhlahla. Siyaphila. Ngijabule kakhulu because nami sengingena kwamlungu. Igama lami lenziwa ngabasithole ngise-Pretoria kodwa ngokudabuka ngisuka endaweni emnambithi eMhlomayo. Ngeke sike sanibona last year kwasithole lokwakunethanksgiving khona. Sibongela kakhulu bhuti wami. Ngibona nje nobabili ngila ePretoria. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga kwenzeke futhi nawe bhuti ngikwazi ukuthi sikubone endaweni yasekuhambeni la abantu abangayithathi khona sometimes serious indaba kamaskandi. Umaskandi bengawulaleli kodwa ngiqale ukulalela kahle ngawe. Abantwana bami bayawuthanda umaskandi wakho. Sibonga kakhulu nje indlela futhi eniziphethe kahle ngayo wena nomeneja wakho ngiyanibuka nje nayo engathi ungasebenzisana kahle. Umsebenzi ofana nalo udinga ukubambisana, udinga uthando, udinga ukuthi nani nikwazi ukuwuthanda. Sikubongela kakhulu nje bhuti empilweni yakho yonke la uvela khona. Siyaziqhenya futhi kakhulu ngomculo wakho. Ngiyacabanga ukuthi awuzophelela nje khona la e-South Africa. Baningi abantu abasawuzolandela umculo wakho. Sibonga kakhulu. Ulindiwe Sithole emnambithi ngi-social worker la e-SAPS ePretoria. Siyabonga. Kubona mina. Sibonga isiprofetho mama, sibonga isiprofetho saphesheya. Hayi sikhona. Siyabonga. Hello. Hello. Yebo njani? Saphila kusaphila njani? Asiyaphila. Hayi mama yabanisa nezibashile. Yebeni ngishayelo. Ukhuluma nofundo wami ngokhambo khona manje manje kuza ngokusebenza. Hayi siyabonga mkhaya. Ngiyabonga ngomdala sibonile isikhalazo. Hayi kwande la ngithethe khona. Ngiyabonga kakhulu. Yebo, hayi siyabonga. Yebo. Hello. Yebo. Yebo njani? Siyaphila. Hayi ngiyabonga kakhulu ma. Yebo, hayi phela abelungu bethu yini asikwazi ungayithopi phambi kobusobeni. So ngisiyabonga kakhulu. Amthi izinto efana lezi zojwayeleka. Yebo siyabonga. Yebo. Uthi ngashonela. No,
Kanza ukuthi siyaxolisa kakhulu. Sesishana isikhathi. Siyabonga kakhulu i-support enisipha yona ngoma calls. Siyabonga siyaxolisa kakhulu laba abathe kwanga-answer ama calls abo ngenxa yebhizi. Besingazami khona ukuphoqa ukucindezela abathize ngama calls ukuthi engathatheki, kodwa nje kube nanesimo sokuthi besingasikwazi ba-answer onke ngesikhathi esifanayo. Siyabonga kakhulu kwabathe bafona sabathola. Impilo ayiqhubeke ngathi nje ngahamba kahle. Siyabonga kakhulu ngicathi nomphathi ngandlulisa lapha nalapha. No, siyabonga kakhulu ngane zakwethu enikwenze egatsheni ngathi ngakwenza noma mhlawumbe umbuzo wokugcina nje egatsheni. Iquantum selifikile. Lithini iplan kusukela la? Ngiyabuza uthinta enye project la yokufisa ukuvakashela izikole. Luthini uhlelo lakho njengamanje? Sifile iquantum edilindile. Kwenzakalani? Wenzani ezikoleni ngokuvakashela izikole? Ey'koleni into esiyenzayo esizoyenza uma kuphela ibhizi leyo yokhetho, ngoba kahle kahle lo hlelo fanele kade saqala kodwa sivinjwa ibhizi yama-bookings. Inhloso nqangi yokuvakashela izikole ukuthi siyazi lapha ey'koleni bakhona abafundi abafisayo ukuthola usizo kodwa abangenayo indlela yokusizeka ngesizathu esithi mhlawumbe amakhaya baphuma kubona awekho ezingeni lokuthi bengathola usizo. Ngingabona amantombazane kuphela, khona nabafana thola ukuthi badinga usizo mhlawumbe akanazo iy'cathulo, ayikho indlela yokuthi ethole izicathulo. Sokhava into ey'fana nalezo noma singesikwenze kubantu bonke ngesikhathi esifanayo. Abantu besifazane thola umuntu wesifazane osemncane uye ey'nsukwini zakhe thola ukuthi akanazo into ezanele zokuthi ey'size. Sokhava into ey'fana nalezo. Yes, nokuvakashela nje abantwana ey'koleni beyibone into ethi ayibe umculo, bembone umculo, bekwazi mhlawumbe ukumthinta nangesandla ukuthola ukuthi efana lelo. Camthi omunye ofisa kube artist noma ungabona umasikandi phela, ngiyamgqugquzela ebe nayo leya nto leya ukuthi naye nginako mayikhula ebe artist. Ngiyazi ukuthi ukwangihlebela angeke sikhiphe ama details onke. Ukuwathi kukhona la uwandlula khona umusi wabona unesidingo esithile kukhona ufisa ukwenza. Yini lozobuyenza? Ufuna ukwenzani kulo plan ngani ungazi uveza ama details akho? Noma sesingena kwelinye ihlelo esingahleli kodwa ingakhunjana kimi kukhona lokuthi uma ngithole ake ngicacise lokho, angisili millionaire, anginayo imali eningi, kodwa kuyenzeka ukuthi ngoma-bookings ngithole imali yokuphila. Into elisifiso sami ukuthi nento umphathi wami enginayo la ehlezi ayigqugquzela ukuthi ungadli wedwa, uma unethuba khona la ubona khona isikhala vala naye ejabule ngaleso sikhathi. So isifiso sethu esikhulu ukuthi sithinte la singathinta khona emndenini, la kungahambi khona kahle. Isibonelo nje ngathi ngihamba lengakithi kwesinye isigodi khona la ngakithi ngabona umuzi ongekho ezingeni elikahle, azizami khona ukubukisa ngesimo esingekho kahle. So ngafikela lento ethi lapha ekhaya ngemali nezulu benza kanjani khona ngoba isimo somuzi sinje ukudla balala bedleni inyangane usuku nosuku. So kwangifikela ukuthi ngelilanga ngiyafisa ukuthi ke ngithole ithuba noma ngaba nje u-2 kuphela kubo ngicamthi ngasho likhulu. So uma kuhamba isikhathi ngicamthi abantu bazoyibona into efana leyo futhi asize ukubukisa ngoba sizama ukuphakama ngomndeni wesoke siwusulekelela. Mhlawumbe neminye futhi yobilandela asazi ukusonzana ngekusasa. So wenza lokho ngenhloso ukugqugquzela ubuntu ebantwini ukuze nomunye okwazi ukuthola ishumi angalindi ukuthi kuze kube u20 rand ukuze ekwazi ukushare. Kungcono ukuthi ufunde ukushare usezingeni eliphansi ukuze ukwazi noma usuyimillionaire ukwazi ukulekelela. Ngicabanga inhloso kaNkulunkulu ukuphumelelisa abanye abantu kwakukade ukuthi belekelele bephose la kudingeka khona usizo. So nje siyesigqugquzelana ngento ey'fana nalezo emphakathini wakithi esiwakhona. Mhlawumbe sithathe lethuba sibonge ngokubili lapha ekhaya ukuthi kube nathi ekseni besingalindele ukuthi ngavela abantu abangaka
sishaya sikwenze lokho imoto sesela ngaphandle ke nizophinde ngaphambi ukuthi sivale live sophinde siveze nibone njengamanje sozama ukudla esifika khona ikhanda sambe sisuke la sena ngaphandle nibone imoto nibone ukuthi khona competition emother of all ilenze iqiniso ilethile imoto sihambe ngaso siza kuphongolo imoto ila ngaphandle nizoyibona ke abantu abakhela uphongolo bazoba nethuba lokuyibona imoto ke izingenayo tracker imoto ke izingenayo insurance so njengoba sifihle la njengamanje silinda abantu be-tracker bezofaka ama-tracker emotweni before siveze kahle emphakathini silinde futhi nama-approval ama-insurance befana leso so ukuze sazi ukuthi iphephile so ikhona imoto ngaphandle silinda abantu be-tracker njengamanje ngaphambi ukuthi sisuke siyophongola ngaphandle sisuke sentumbana yes so imoto zoshaya ujenga simkhapha uGatsheni sisifika sijika kukho kuhleliwe okukhulu yilokho nje ukuthi siyayewelcome ngendlela esezingeni iprize enkulu kakhulu into engazisehlele siZululand yonkana ngisangasakhuluma ngentumbane ngasakhuluma ngale kwaNkundla kwesigodi sikaGatsheni kwaNkundla ngasakhuluma ngentumbane ngasakhuluma ngophongolo siZululand nje yonke uGatsheni unyele inyoni esandleni impela ngenxa yakho ke embukeli lapha ekhaya ngoba phela ngaphandle kwenu impela le support nento zami uyiveza kaGatsheni ngama calls kukhona abantu abathi uGatsheni uvotelile abantu abanganga abaqamba kubavotile ngicabanga ukuthi sinobufakazi namanje basafona abantu abakholwa ukuthi ngempela sesivaliwe ngoba kukhomba ukuthi baningi abantu bevota noma singasikwazi ukuveza i-screenshots lomuntu ngamunye ukuthi lo uvote kangaka so ngesikwazi ukwenza lokho ngicabanga ukuthi asigcina le phuzu elithi yebo yize namhlanje ngekho kutheni sikuhlelile kodwa ngenxa yokuthi kuke kwawineka i-award le enkulu kakhulu emkhakheni wamaskandi noma ingadalelwe umaskandi ngokuphelele kodwa sorry noma ingadalelwe umaskandi wodwa idalelwe ikhandelwe ama-artist wonkana akhona South Africa emkhakheni yahlukahlukene le ethe yawineka nakho lapha kushayeka usisi lo uTyler lo we-Green Award inakho njana i-award le iwinekile so asikwazi ukusonga izandla kuyo singabonga siyabonga kakhulu kanza wethu nakho sekwineka netekisi esikhathini esithi asisondelane kakhulu so sinazi inhlelo ezithi ngelinye ilanga sokuhamba umcimbi wokubonga noma singasikwazi ukuthi niphumelele nonke kodwa nje sokuhamba siyethembisa ukuhamba umcimbi wokubonga siyakuhlela lokho uma sibathulile abaxhasi lapho nalapho umcimbi uzoba impumelelo somemezela la kini size sojabula sonke uma ikhona inyama siyidle uma kukhona amanzi phuze lawo manzi angeke kube ufakazi kakhulu kwebhodlela ngoba amabhodlela asuke ebekwenilele ngokweyimali so nje siyabonga kakhulu bangane zawethu support enithena sipha yona usuku nosuku la sihamba khona siyabonga siyafisa ukusebenzisana nani siqhubeke siye phambili nawo mthunongele uviyo uphethe 100,000 mhlawumbe le mabhodlela ezophuma khona ezweni South Africa so qhubeka isithembiso phela azodeliver ngokwantaba kodwa ukuze ngezwe lamabhodlela asiphinde started now 100,000 ngaphambili uviyo usambe ngisothenga ama-ticket but uGatsheni for umcimbi onguMeyi umhla 4 Meyi lapha eThekwini kuthenga ama-ticket yakhona uma ufuna ukubona uGatsheni eperforma le performance esezingeni lahleze yenziwe hamba futhi uthenga i-ticket ekhomba i-ticket libhala ukuthi uGatsheni lekhuphuka nezakho yes ngane zakuthi abantu bakhomba i-support kakhulu uma ngicula ngicabanga ukuthi kancane la ngifike ngicule khona kungasho ukuthi sicele enko so ukhomba ukuthi abantu ngempela bayathanda ukungibona ngiperform uma abantu bekuthanda ngempela ungibona ngiperform ngicela behambe belapha ekhomba i-ticket nakuzokuba indawo ethola khona ama-ticket la ekhuphuka nezakho befike bethi sicela i-ticket lekhuphuka nezakho elibhalwe igama uGatsheni elibhalwe igama artist uGatsheni kuyithikithi ejwayelekile umehluko usekutheni ubhalwe igama ukuthi uGatsheni ubhalwe igama le-artist osuke ufuna ukulisapota la ngesikhathi uthi uthenga igama i-ticket ebhalwe uGatsheni automatically usuvotile asezibaba isidingo sika 150 or sokuthi ubamba ujenga somewhere ngokuthenga ithikithi nje kodwa usuvotile so siyacela ngane zakwethu uthenga amathikithi abhalwe uGatsheni
unyaka lo abathi abaningi unyaka wami, so akungabikho kusalayo, akushaye kwasana okuvelayo. Siyabonga kakhulu ngane zakwethu, siyabonga nisayilungiselele ukuyothenga amathikiti, siyabonga kakhulu support enisiphe yona kwi-award esithe sayiwina kwa-sports arts and culture. Siyabonga kakhulu ukuvota for i-quantum nani la ngaphandle sizonibonisa. Siyabonga nje, siyabonga, sicela niqhubeke nisenzele ukuhle, siyaninxusa ngane zakwethu. Asivele sikhuthumeni se-quantum sino 2 minutes 3 minutes onivezele quantum njengamanje. Siyawalka njengamanje fast nama-cameraman. Unfortunately layisha khona izothuba dimo kodwa ngaphandle so nizoyibona. Isimeni salo ngeke nikwazi ukusizwa ukuthi sisha, kodwa thina sikolweni angeke siqhamuka ngemali zenu sithi quantum lisha ngalisha. Siyabonga. Asante nje. Toyota, NMI Toyota, okusho ukuthi Toyota lali ithenge khona. Akukho okutheni, akubona ukuthi sticker serenk. Bese siyabonga kakhulu ngane zakwethu sisha and ngalendlela kusisa mafuna ukususa. Ishasha alinayo ngisho ne-registration number. Ungcola lokho kodwa nje ungakunayo. Alina fresh. So siyabonga. Siyabonga ngane zakwethu, siyabonga. Enikwenze kithi siyabonga kakhulu. Singasondela ngaphakathi sibuke. Ayikho nencane inkinga enisibishasha. Nali isimele ngoba mina ngiyethuba lokusiza isimele, ngiyasiza ukuthi akutekisidisha. Akukho nje ongathi umuntu intasha. Siyabonga kakhulu kumado Maskandi. Siyabonga siyabonga. Nawa amasithi aphelele phakathi ayikho nencane inkinga. Yikho amake ezebazi ebesihamba nayo. So itekisi lisha itekisi ayikho inkinga ekhona. Akukho okungekusho, akukho okufake. Anti siyabona alina scratch, alina nitho only see. I think it is fine. Oh, permit. It's fine. Yes. Yes. Nice and the rock. We shall go like it. Ngesibalekele zange emakhaya yenzeka nasi istika sifakwe umanda of all Maskandi festival nali igama balibhala-ke ugazinze bekwaba khona isikhathi sokuthi beyilungise ukulibhenda nayo indlela ababhende ngayo babhala-ke uGatsheni okuyimina ogcine wini abanikazi bomcimbi laba. So siyabonga kakhulu kubaxhasi babo indlela abasiseke ngakhona. Ishasha leyisi angazi ngoba bengafisa ukubizwa kuduma phezulu. Kulula abakutekisi ngakithi ngenza lehayi cash. Help ubaba. Yes, angwazi ukuza umuntu okhona. Kodwa kutekisi sike ngalo bethekile sike egoli yalithenge khona lezethekile esibethekile lezophongo amakhilomitha bese kuphoqa ukuthi eshintshe ngakithi. Cabanga ukuthi engabonakala noma ukuthi engizocace kahle kodwa yiwo lawo. Siyabonga kakhulu akulona second hand ishasha
Siyabonga usapothiwe. Nama plastic Gatsheni yabo. Yes, isama plastic na. Itekisi elidala likwazi ukuba neplastic. Siyabonga. Ngisho nokubuka phezulu ayikho igas. Siyabonga nje ngani bakwethu siyabonga kakhulu siyabonga. Ayikho into ngekho la. Siphelele zonke izinto. Sengikho nje ukuthi kube fanele ukuthi siplane kahle ukuthi sifake business or siyasebenzisa thina ngokwethu noma silekelele lapho singalekwazi kodwa nje njengamanje ngicabanga ukuthi soplana Sasenesikhathi. sihlala phansi siplane sibone siphuma kanjani. Siyabonga. Cabanga ukuthi okuningi ade sifisa ukuveza namhlanje kuseni kuvelile inkulu kakhulu le price mangathiwa le mali uyiconverter into cash imali ebiza le quantum ungabona ukuthi iprice enkulu ehlela umaskandi kulonyaka Gatsheni ayikho iprice edlula le akekho umaskandi owawina iprice edlula le. Yes. Generation yethu engabikho umasikandelo yawina. Ikwenzeka kwakhona abanye abawinayo ama-fortune nangalisela siyakubonga nalokho intense. So engathi imicimbi efana nale ingajwayeleka nabanye abahleli engathi bengawuhlelela umasikandi. Siyayifuna nje into ezinhle nathi kule genre yethu. So siyabonga kakhulu. Siyabonga nabathi bawina. Siyafisa futhi siyayifisa inhlahla nababalandelayo. Njengoba umasikandi ungasafani nayizo. So siyabonga ngaloza kwethu okuhle kuqhubeke njalo emhlabeni kaMasikandi. Le ndoda ayiphumuli ngabe siyabambezela mangathiwa sibalana usuku lonke Monday to Monday ibhukiwe nalokho siyakubonga kakhulu bahleli kuze emcimbi ukuthi belenze iqiniso. Sakuvamisile kuMasikandi ukuthi ingoma yakho mayishisa ubhuke wena kodwa babheka i-fan base kakhulu ukuthi ubana abalandeli abaningi abantu kodwa njengamanje kubuye ngathi abantu balandela ingoma. Yes, umhlaba kubuka ngathi usushintshile. Abalandeli bamasikandi awusakwazi ngempela ukuba rodwa. Ngabe futhi abayifinayo bayayifunda. So siyabonga kakhulu basebencimbi naze nalenze iqiniso kubantu. Siyabonga kakhulu basebencimbi bakithi. Sifisa futhi nophetholuhle nophephile ngendlela abasiqasha ngakhona. Ngebona-ke bodwa nosomabhizinisi kuningi la siqasheka khona namakhampani ahlukahlukene kuningi la siqasheka khona. Siyabonga kakhulu ngandla ukuthi ithuba elisipha lona noma kukhona abanye enibasolayo abenza into ezinhle babizeni besondele kusetshenzwe ningabagcini ngokubasola nje ukuthi ubani ushaya kahle. Uma ikhona ithuba akasaphotheka basho umlabalaba basho limithi baningi ngengikwazi ukubaqeda baningi kakhulu engingabathintanga ngiyaqolisa kakhulu bengengikwazi ukuqeda nabo kodwa nje abafowethu abasebenzayo abaqasheke ababhukheke ngendlela efanelekile. So siyabonga kakhulu. Angakukhohlwa nokuthi ngiyenzile ama-feature nakulokana. So ngicela ukuthi la ngenze khona i-feature abantu abaningi bayazi ukuthi ngiyinabheki. So ngicela nihambe nolayo leso ngoma ukhona ubhikizulu ikhona ingoma nami kade basanifuna ukuthi ikhaya lami hambani bafuthi noyithenga ngendlela efanelekile. Akhona ama-AK47 ujayiva lapha hambani bafuthi noyithenga ingoma ngendlela efanelekile. Ziningi ingoma engizenzile akhona amaqobe twins hambani kanti ngicela hambani niyibuka ingoma niyithenge ngendlela efanelekile. Ne-music video ukhona njengamanje uzophuma wesekele kanti siyacela nje akube busy omasikandi bengaswelakali ku-TV. Siyabonga. Khona umuzi engingawubona la ku-suspector nje engingawubona la ku-page kaGatsheni njengamanje abantu babuza bathi Gatsheni unabalandeli manje abaningi abathanda umculo wakho ubonga ukuthi athanda iSouth Africa yonke igama lithi Gatsheni olukulu singawulindela umfaniswano manje othi uGatsheni no angeke sikulindele ngicela ukuthi sikhiphe lokho engqondweni ngokwesifuna sami umasikandi naso sikushintsha umasikandi kulo umculo ongenayo ingcebo kulo umculo wonke umuntu ngoba ikhona iqiniselo ukuthi uma ufaka iskipa ngithi simhlophe kuba nzima ukujabulela artist leskipa simnyama ngoba usuke usuyibrandile wena usumlombi lowo awukwazi ukubona into enhle eyenzeka lapha ya ngoba induna yakho izothethisa why angisho ukuthi ngabagxeka njalo abanegipa bengakwenza kodwa phela ngesikwazi ukufaka
into enhle nayo leyo. Umbono wami. Ngokombono wami ngiyagqugquzela ukuthi uma sikandifana namanye amajembe yebo phela i-support ayilingani, angakhona futhi omunye ozenzelayo angeke ngimvimbe uma ezenzelile isikibha sakhe ngendlela ngekhala afisa ukuthi ibe nayo esibhale ngendlela afuna ukuthi esibhale ngakhona. Kodwa mina angigqugquzeli ingcele. Umculo wami uthinta wonke umuntu okhona eSouth Africa. Uma kanjalo-ke angikwazi ukuyilimita mina, so angifisi ukuthi nakomunye umuntu kube khona ilimit. Angiyithandi into yokuthi uma kucula mina abantu bengijabulele, kodwa manje uma secula ku-artist bengajabulile, ngiyengifisa ngazi ukuthi nje singajabulela sonke. Inhliziyo yami ayigobile ngaleyo ndlela. Angiyigculeli mina kuphela, ngiculela abantu bonke. Angifiseli mina kuphela ukuhle. Lonke artist ekhona eSouth Africa angifisele ukuhle. Why kumele ngibambele inhliziyo ngoba nayo Uthi uGatsheni nivumelekile ukuzenzela izikipa ezibhaliwe zini imbala enifunayo, kodwa angafuni ukuqala ikhala ethile. Njengoba nje sibona ukuthi kenze ugqoka iskipa sebafana selongani se-Golden Arrows, ugqoka iskipa se-Pirate, ugqoka iskipa se-Chiefs. Kodwa uma sidlala South Africa wonke umuntu uba yini? South Africa. So angisho ukuthini, kodwa nje ufisa ukusupportwa i-South Africa yonke. Into engizama ukuyisho ileyo ukuthi yena ufuna ukuba wonke umuntu umsupport. Bafowethu nabodadewethu emakhaya asisithathe kancane isikhathi enisiboleke sona ekuseni negathaleni. Sibaluleke kakhulu. Abantu basentumbane abasilinde eBelgrade ngekhaza ko-11 akhona ama-bouncer, ugadiwe kakhulu, isimo siqaphiwe kakhulu. uGatsheni usafe, abantu bangakhathazeki. Iy'moto zobe yishaya ujenga nje eBelgrade zihambe zile kwaGatsheni siyamkhapha, akukho okutheni namhlanje okuhleliwe. Then next time basisho khona umcimbi kaGatsheni ozoba khona, sekumemezela i-date. Gatsheni Music Festival is on this year again. Yes. So October mhlaka seyikhipha manje noma asigodle okwesikhashana. ya ikhona i-date isivele ikhona, unfortunately ayisivele ihleliwe, akukho esingakwenza sikushintshe lokho. Impela nomcimbi ozoba khona njalo evikini lokuqala ngo-October unyaka nonyaka. Somhlaka bani asuku umhlaka 1 2 3 4 5 ya weekend yokuqala ngomhlaka 5 ngomhlaka 5 iGatsheni Music Festival siphele eNcotshwane Sports Ground. Yes. So i-on ihleliwe ngoba nazi kwantatazeli konke kuhleliwe. Ikhona abantu abezophongolo bezobona le ndawo enhle kangaka. Kubalulekile bafowethu ukuthi nimeseke kuyo yonke into ayenzayo, yonke lento yakuyo uGatsheni. Yes, yonke lento iphinde lo. Ikhona lento yokuthi abantu uma selishonile artist ethi umuntu ake ngithathe imali yami ethize ngile sika ngomncwadi. Umseka kanjani engasenayo indlela yokubona? Uma ungithanda ikhona indlela ngibonise manje. Uma unendlela yomsupport ikhona indlela ngibonise manje, kunokuthi ufisa ukumsupporta ungasenayo indlela yokubona. Sewenzela isidumbu nje noma sewenzela amehla abantu nongeke kusaba inzuzo kangaka. Ake mfaka khona uGatsheni sesiphuma. uGatsheni ungaphansi kwekhampani ihlelwe Mema Holdings. Sineminyaka sisebenza naye sizaqala ukurelease wadliza phansi kwale khampani. Gatsheni uhappy nekhampani? Sinjani ukudlela imali yakho? Sinjani ukurofa? No, ngihappy kakhulu. Ngaba nenhlanhla ngathola ikhampani ekwaziyo ukucabanga isabalale, ekwaziyo ukubona into ezidlesezalo nento ezinto yakwazi ukubona isezalo. So nje ngihappy ngale ndlela engikwazi ukuyichazela omunye umuntu. Hayi ngoba futhi nginomona mangichaza yonke indlela engijabula khona sebezofona hey ngicela umsebenzi. So nje akunankinga nalokho, kodwa nje ngihappy indlela esisebenzisana ngayo inhle kakhulu. Ngiyafisa ngathi namanye ama-artist engaqaphela lokhu ukuthi uma esayina ama-contract or indlela yokudlisa imculo ecophelele ukuthi asayina kuphi nobani kanjani kwenzeka inani, ngoba aba-artist amaningi ashayekile kulezi zinto lezi ngempela hhayi kancane. Sibona abaculi bakithi behluleke kuyiphilisa ngenxa yokuthi yinakho njani ikhampani emphethe igcina ithatha ingxenye yenkudlwana. Mina ngaba nenhlanhla ngaqinisisa nje ukuthi mangicashiwe 100% ngithola indaba. Abantu bayabuza ukuthi manje sisakhe kangawe ngathi cha ijini nami ngizoyijela bafowethu. Sesiyaphuma nje manje siyabonga ukuhlala nathi. Asiyenzeni lento esenzele umculo esimthandayo. Asiyenzeni lento esenzele eSouth Africa, asiyenzele izizukulwane eziseza. Siuqophela umlando. Sithatha kwazami siye
siyacela ukuthi eBelgrade bafowethu abalinde khona abantu siyeza kuzomunye phambi kwabo ngokusemthethweni. Siyabonga. Bye bye.